Sibheka ngaba ibhola ke manje ke bancanga nje emuva amabhakaniya. Umfukeng. Appollis. Ushala lapha yena ke Umfukeng. Shaya iphasi enhle ke Umfukeng. Zama ukushaya uMbatha uthole elivimba lapha yena ke mbukeli. Shabala. Mfukeng. Sibheka ke Mfukeng. Shake phasi kaba namshiye lapha yena ke mbukeli ke uDionoto. Mfukeng. Benaye ke uMbatha. Naye waphulisuka lapha kwi-SuperSport United. Lephela ke ibhola ke njengamanje Skele Mkhi. Appollis. Ushaya cross enhle ke Appollis. Skele Mkhi lapha ke yena ke manje ke Appollis. Uyazungeza ke Appollis. Thola ngapha ke Mfukeng. Mfukeng unayo isupport eyakhe bheke uSibisi ibhodle. Bathola ke Mfukeng. Ushake phasi ke Mfukeng ufuna ke Maswanganyi. Uyamthola ke Maswanganyi. Ushaya isithende Maswanganyi. Appollis ke Tinas. Appollis uyasikaza bemvimba ke Appollis. Maswanganyi. Mfukeng. Uthola ngapha ke Appollis. Mfukeng uyazungeza ke Mfukeng. Mfukeng. Phuka. Mfukeng wethinas. Phuka. Mfukeng ushaya ke pass. Maswanganyi bemvimba ke Maswanganyi. Sibelebele. Lakha. Washo umzi wendoda. Engathi ngeke ushe nje umzi wendoda. Uyangonga. Ushaya igoli lakhe lesithupha kumabhakaniya. Incenga zapha ke mabhakaniya ke Mfukeng. Uthola ke uMaswanganyi. uMaswanganyi yasikaza ke ibhola lapha uthola ke Sibelebele. Zakhala isefe emva kwakhe uShabalala. Mfukeng. Ku-Etinas. Uthola ngapha ke uDianoto. Ibhola eliphakamisa ke Dianoto belivimba ke. Hayi manqale ngiyakuzwa mfethu eThekwini. Kodwa ke seludukhala. Kwelele le eBloemfontein badlale lapha nayo ke Richards Bay. Bagcina nge Richards Bay. Shake phasi ke manje nansi ke ingozi ya Police. Bemvimba ke ya Police. Badlala ke nemagesi lapha ke eSeshek badlala ke left back. Asamthatha lapha kona ke amabhakaniya. Yina ke iSundowns namabhakaniya. Ngaba ke iSundowns idlala kumdlalo wokugcina ke ngolesibili ne-TS Galaxy. Kanti ngaba amabhakaniya aseleke emidlalo ke emibili emva kwalo. Mfukeng bemvimba ke uMfukeng apho yena ke omunye ke uMfukeng. Bhokile phose ke Dion othola lapha ke uMakhupa. Mfukeng. Sala Mfukeng bamvimba ke uMfukeng. Senze ke i-rounding an opponent run. Ube onside lapho yena ke mbukeli. Yina ke laphana ke Makhupa. Mfukeng. Mfukeng. Nalile thuba umadoda enhle ke iphasi. Oh azange ayifunde incwadi lapha ke uMaswanganyi. Hey, hayi Mfukeng. Bheka leya phasi mbukeli. Bheka leya phasi. Dikho irun kaMaswanganyi. Maswanganyi ubheke emuva uMaswanganyi emva kwesikhathi ibheke Appollis. Nansi ke indaba uMfukeng uya phambili ngejuba ngapha ke Dionoto waphasa kahle ke Mfukeng onside bayena ke uAppollis. Appollis. Uyedwa ngapha ke Dionoto. Dionoto. Dionoto ke uthola ke Mfukeng. Ufuna ngapha ke Dionoto yamthola ke Dionoto. Goal kick. Sibelebele. Buyel phansi Sibelebele. Nala ke ithuba. Corner kick. Eqala ke umdlalo eyawo ke amabhakaniya. Njengoba ibhola baliphakamisa ngapha ke ibhola ke Mfukeng. Belivimba phela ke futhi ke omunye ke uMfukeng. Nansi ke manje ke i-break attack yamabhakaniya. 5 against 4. Maswanganyi, Mfukeng. Ah, madoda zange ayifunde incwadi lapha ke yena ke. Hey uyawashaya amaphasizi uMfukeng mbukeli. Lena ke evidence uMakhupa. Ake silibheke lebhola ke lakhe lapha ke Mfukeng mbukeli. Thola ngapha ke uTito Mfukeng. Umile ngapha ke. Hayi yena uyingozi ngempela ke ngola kuyona ke mbukeli. Imagesi. Bheba kwenze emagesi kuyatha 18 emabhakani Musati. Awusele phansi ke mdlali lapha ke unompempe umdlalo uqhubeka. Mahupa. Sibisi. Uthola ke Mfukeng. Ayashaya iphasi Mfukeng. Sebenza ngapha ke yena ke munye feri Mfukeng ngapha ke. Odlala ke right back lapha ke. Kuwona ke lapha ke amabhakaniya. Ilo card ke iyodwa kulo mdlalo yakhe lapha ke uma ukuze kubonakale ukuthi ke iligi ke ihamba kanjani. Nabaye lapha ke kuyona ke top 8 kuhamba kanjani. Nabaya ke embazweni. Kodwa ke okwamanje ayi angiyiboni lapha ke emagesi buku. Bemvimba ke uMfukeng. Okay, kunumber 13, 28 games bana 26 25 points. Sibheke ibhola ke lapha ke. Sibheke ibhola manje Dion ugoalkeeper ke ke intini. Goal kick. Ake sibheke le bhola ke mbukeli lawo ke amabhakaniya. Njengoba ke Mfukeng ibhola ethi libeka phakathi kwadeleka i-goal kick. La angazi ke bekwenzeka lapha ke kuyena ke uJenot ibhola ngabe uvela libamba ugoalkeeper ke Mfukeng. Buke lapha ke owayo ke owalo lapha ke uSuthu. Sibheke ibhola manje ke dancing shoes bemvimba. Corner kick. Mhlawumbe naye Mfukeng bengamphumuza kulo mdlalo no-Appollis. Sibelibeli. Thola ku-Appollis. Ayi suka madoda Appollis. Hey bemvimba lapha naku ku-Appollis mbukeli. Uthi ke unompempe free kick impela ke ibhola ke linikeza yina ke iMagesi. Angibona ngifala kuyena ke Mfukeng. Khumbule kusasa ke Makhosi la kule nkundla impepha yesikhukhune namakhosi. Mfukeng. Ah, ibhola ehlule kulitrap madoda sibelebele. Benza ke ushintsho. Bayabaphumuza nje abadlali bamabhakaniya. Inayo ke Mfukeng. Iyangena ke uDiong.